We Madlamini. Madlamini. Baba. Woza la mfazi. Ey labafazi bayavilapha. Ubheke ngibulawe indlala kinabafazi ababili. Madlamini. Baba. Woza mfazi. Geza bo. Hawu, ubaba usangibiza kangaka. Aw. Copha le duze kwami nkosikazi Ndlunkulu, woza Ndlunkulu wami. Hayi, ubaba maye ngibiza kanje eqede ngithophe. Khona ubaba into aphezu kwayo. Hayi nkosikazi ngamatshe. Yabona uma uzowisa amatshe ngasendla thina singenzansi. Solimala. Hayi ke ngiyakuzwa hayi nxese nxese mnini wami. Mm. Yazi eh kunenkulumo la ebengicela ukuthi ungisize kuyona encane nje ngafa umphangazana. Anithi nje ungisiza nangu uma umamathe lapha ubhizi uyaklina naye lapha. Hawu. Kodwa baba uyangibona nje ukuthi ngimanzi ngenza iwashing ngale. Iy'ngane azikho isesikoleni uyazi izona ezike zingisiza. Hhayi ke okusho ukuthi fanele ngizame umuntu ozongisiza ngoba ngiyabona ukuthi hayi akwanele. Baba, usho isiqashi? He, umuntu usezoba umedemu. Awe Isiqashi sokunuka. Ubaba ubaba ukhuluma. Iy'nkomo zikababa ziningi kangaka esibayeni. Hey, hayi-ke ngabe ukhuluma ngomfazi wesithathu? Wena ibhasi mayibhalwe ukuthi iya kwaNongoma. Ungaze ubuze ukuthi iyaphi le bhasi. Hayi baba. Lento ihleli nje ukubala njengempahla yembuzi. Khohlwa. Khohlwa baba, ngomfazi wesithathu? Ha, khohlwa baba. Ayenzeki nje leyo. Madlamini. Eh, Madlamini, Hayi. khona manje angidlile.